Ngibingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ayibonge inkosi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela bonke nonke bazalwane. Sesiside isikhathi sagcinana before inkonzo yangomhla ka-24 October. Ngisekhona ke bazalwane, inkosi sangigcinile ngisekhona. Ngizeke nomyalezo inkosi engithume yona ukuthi angizochaza ukuthi liyini ikhaya labafundi. Haleluya. Njengoba nazi ke bazalwane, igama lami nginguthandazile. NgingowakaMwelase, ngisekhaya labafundi. Amen. Bazalwane, ngizonikeza inamba yekhaya labafundi ngenzela ofuna ukubuza uma ninembuzo mayelana nomyalezo, uma kukhona ama-questions mhlampe ama-comments noma anything nje, ngizodlulisa ke inamba yasekhaya labafundi ngoba mina inkosi singisizile sengiphumile emafonini. Ayibonge inkosi. Inkosi iyasisiza ke kancane kancane, iyasikhulisa, so iyasikhipha. Kuzofika isikhathi la ikhaya labafundi ngeke nisalithola khona ku-YouTube. So inkosi iyasikhulisa, iyasikhipha nje kancane kancane, kuningi la esingikhiphe khona. So ke bazalwane, namhlanje ngizodlulisa umyalezo ozochaza ngokuthi liyini ikhaya labafundi. Ayibonge inkosi. Ikhaya labafundi ke indawo ekhethwe nguNkulunkulu ukufezekisa icebo lakhe. Ikhaya labafundi lindawo ekhethwe uNkulunkulu ekhethela ukufezekisa icebo lakhe. Omunye umuntu ke uzobuza ukuthi liyini icebo likaNkulunkulu? Yini icebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi? Ayibongwe inkosi. Icebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi icebo lokuba sibe yisizwe esiyigugu kuNkulunkulu, uhlango olukhethiweyo, abazuziweyo bakhe, isizwe esingcwele, sibe ngumbuso wabapristi bobukhosi bukaNkulunkulu. Haleluya. So ikhaya labafundi likhethelwe ukuba ngumbuso kaNkulunkulu, not just any mbuso, but umbuso wabapristi bakaNkulunkulu. Haleluya. Lokho ke siyakuthola ku-Exodus 19 verse 6. Masingaya khona nje bazalwane, Exodus 19 verse 6. Siyozwa icebo likaNkulunkulu ngo-Israel. Nikhumbule bazalwane ukuthi indaba iqale la ekuthenini umuntu omnyama ungumIsrayeli. Haleluya. Kungakhulunywa ke ngomuntu omnyama kuphela. Wonke umuntu owamukele uJesu waba inkosi nomsindisi usengumIsrayeli, whether uyindiya noma umlungu noma uluphi uhlanga, kodwa uma eseyamukele uJesu Kristu ungumIsrayeli. So ngikhuluma ke nawo wonke ama-Israyeli emagumbini amanomhlaba. Ngidlulisa lo myalezo kunazisa ukuthi liyini ikhaya labafundi necebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi. Amen. So ngithe u-Exodus 19 ke bazalwane verse 6 siyafunda ke. Noma singaqala ku verse 5 bazalwane khona soyizwa kahle. Kalokhu uma nilalela nokulalela izwi lami, nigcine isivumelwano sami, niyakuba yigugu kimi kunazo zonke izizwe, ngokuba umhlaba ungowami. Haleluya. Uthi uma silalela nokulalela izwi lakhe siyoba yigugu kuye. Haleluya. Ngicine kuba ku verse 5. Okay, ngiqhubeke ngiya ku 6. Nibe ngumbuso wabapristi kimi. Nibe ngumbuso wabapristi kimi nesizwe esingcwele. Haleluya. Leli cebo likaNkulunkulu ke kade laqala kudala kokhokho bethu uIsrayeli lo owenyama. Nikhumbule bazalwane ukuthi njengamanje thina siphethe uIsrayeli wokwenyama wange-DNA ngoba siyisizwe sika-Israyeli ngokuzalwa, bese kuzoba siyisizwe sika-Israyeli
ngokuthi samukelile uJesu Kristu waba inkosi nomsindisi. So singu-Israyeli ke bazalwane, ngokwenyama kanye nangokukamoya. So ke icebo likaNkulunkulu laqala kudala ke ngo-Israyeli ukuthi ufuna abe isizwe, haleluya, abe ngumbuso wabapristi. Ayibonge inkosi. Siphinde sizoya ku-1 Peter, okay, siye kuSambulo 5:10 noma ngiqale ku-Isaiah 61:6. Isaiah 61:6. Isaiah 61:6. Ngiyaxolisa abazalwane, ifoni ngisanda ukuphuma phela kuyona. Ngithi besivele sesispoil sibhizi ngamafoni, sesingasaninakile ukuthi fanele sifunde izwi iphepha. Sengijwayele ke ifoni, kodwa inkosi yangisiza ke bazalwane. Sifunda u-Isaiah 61 chapter 61 verse 6. Uthi, kepha nina niyakuthiwa abapristi bakaJehova, niyakubizwa ngokuthi izikhonzi zikaNkulunkulu wethu. Niyayizwa indaba bazalwane. Nanto-ke icebo likaNkulunkulu ngo-Israyeli, nange icebo likaNkulunkulu nangokhaya labafundi. Ayibonge inkosi. Siye kwisambulo 5:10. Kwisambulo 5:10. Sambulo 5 verse 10. Haleluya. Bazalwane, la sikwisambulo 5:10 la inkosi uJesu, isambulo lesi sika Johana evezelwa ngoKristu Jesu eyiwundlu. So bazalwane, ngesikhathi icebo likaNkulunkulu laqala kudala ngokhokho wethu uAbraham, ngenxa ke yokungalaleli nokungakholwa kwesizwe sika-Israyeli, icebo likaNkulunkulu la kwaba ukuthi kwangathi liyaphela, so langabe lisanakwa. So inkosi uJesu ke ibe isifika isisibuyisela, haleluya, yasithenga ngegazi layo. So ku Sambulo chapter 5 verse 10 siqale ku9, ithi ahlabelela igama elisha athi, ufanele wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo, ngokuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho abavela kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe. Ayibonge inkosi. So ke uJesu Kristu inkosi yenkazimulo ibeke isifika isizosifela, izoba yiwundlu, yazosibuyisela kuNkulunkulu ophilayo, yazosifela, yazosithenga ngegazi layo, yasithengela ukuthi ke isibuyisele uNkulunkulu, sibuyele ke sibe isizwe sikaNkulunkulu. Uthi verse 10, wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu, babuse emhlabeni. Asibambe siseke bazalwane. Icebo likaNkulunkulu lalikade vele liqale kwi-Old Testament, ku-Exodus, and liyafezeka namanje kwi-New Testament, ukuthi inkosi uJesu uthe mayifika yasibuyisela kuNkulunkulu ngegazi layo, sabuyela ukuthi sibe ngumbuso wabapristi kuNkulunkulu wethu, sibuse emhlabeni. Amanye ama-scriptures 1 Peter 2 kuya ku9 nesambulo 1 kuya 6. Nizobe seniyifundela ke bazalwane lawo ma-scriptures. Siyaqhubeka ke nokuthi liyini icebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi. Liyini ikhaya labafundi? Bese sishilo ukuthi ikhaya labafundi yindawo ekhethwe nguNkulunkulu ukuzofezekisa icebo lakhe lokuthi thina Israyeli sibe ngumbuso wabapristi. Haleluya, sibe umbuso wabapristi abaphila ngobungcwele. Haleluya. Uthi ke isizwe esihamba ngokukholwa. Ayibonga inkosi. Uthi thina ufuna sibe ngumbuso wabapristi bobukhosi bukaNkulunkulu, kodwa ufuna
usikhethele ukuthi sibe isizwe, siyisizwe kahle kahle siyisizwe esihamba ngokukholwa yizwi likaNkulunkulu. Haleluya. Usho isizwe esingenile esabatheni ekuphumuleni kukaNkulunkulu, esikubiza ngokuthi ke ukudela konke ngelethu ulwimi. Ayilibonge Inkosi. So yila kungena khona ke ukudela konke. Ukudela konke ukungena esabatheni likaNkulunkulu ekuphumuleni. Uma ngingenza nje iexample ukuthi ukungena ekuphumuleni yini, ukukholwa kuqala ukuthi uJesu Kristu inkosi, then umamukele, mase ngesikhathi usukholwa yizwi likaNkulunkulu, ukholwa yizwi elikhulunywa uJesu, ulandela uJesu ngokupheleleyo, ukhetha ukulandela, ukhetha ukugcina izwi likaNkulunkulu kunempilo okhuliswe ngayo, kunempilo oyaziyo, ukhetha ukugcina izwi likaNkulunkulu. Yilokho ke ukungena esabatheni. For example, kade sifike emhlabeni sazi ukuthi ukuphila kusesibhedlela, ukuphila kusemakliniki, kufanele uma ugula uye ekliniki uyothola imedication. Ungena ephumuleni ke ukholwa izwi likaNkulunkulu uma uJesu ethi lapha kuJohn 10:10 if I'm not mistaken, uthi uSathane akazi ngale kokuzogweba nokudestroya, uzotshontsha, udestroy nokubulala, kodwa uJesu Kristu uze ukuba azosinika ukuphila okuchichima, ukuphila okuphakade. Okusho ukuthi thina uma sikholwa ukuthi uma sikuJesu Kristu sinokuphila okuchichimayo, ukukholwe wena lokho ukuthi ukuphila ukuthola kuJesu, uyeka amaphilisi, uyeka uyesibhedlela, uyeka konke lokho kunye ukholwa uJesu, ukuyeke lokho. Yiloko ukudela okwezwe ke bazalwane. Ayibonge Inkosi. Yiloko kungena esabatheni, ukholwe nguNkulunkulu, yizwi likaNkulunkulu ulenze linjengoba linjalo. Yilokho ungena ekuphumuleni kwesabatha. Okay bazalwane, bengisachaza ukuthi yini icebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi. Liyini ikhaya labafundi? Liyini icebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi? Uthi ke uNkulunkulu icebo lakhe ukuthi le ndawo ikhethele ukuthi ibe yisizwe nombuso wabapristi ophila ngokukholwa nongenile esabatheni likaNkulunkulu ukudela konke. Ngakho ke leli cebo ke bazalwane laqala ngokhokho wethu Abraham, owakholwa yizwi likaNkulunkulu. Wakholwa yizwi likaNkulunkulu, kwabalelwa ngokuthi lokho ngokulunga. Ayibonge Inkosi. So aliqali manje, indaba yokudela konke ayiqali manje, noma ingazwakala ngathi iqala manje intsha ezindlebeni zabantu. Yaqala ngokhokho wethu Abraham, kodwa ngenxa yahamba yalahleka ke ngenxa yokuthi uIsrael akakholwanga, waze yena ke wangangena esabatheni likaNkulunkulu. Sisazoyezwa ke indaba. Sikuthola kuGenesis 15 verse 1 kuya ku6 ukuthi ukukholwa kwaqala ngokhokho wethu Abraham, ukukholwa nokudela konke. Asiyeke Genesis 15 verse 1 kuya ku6. Okay, ayibonge Inkosi bazalwane, sengitholile Genesis 15 ithe verse 1 kuya ku6. Sizoqala verse 1. Uthi emva kwalokho kwafika izwi likaJehova kuAbram, usengu-Abram. Ngithi waqala wabo Abram waseba uAbraham. Okay, emva kwalokho kwafika izwi likaJehova kuAbraham ngombono lithi, ungesabi Abrahama, ngisihlangu sakho, umvuzo wakho uyokuba mkhulu kuNkulunkulu. Kepha uAbrama wathi, Nkosi Jehova, uyakungiphani na? Ngihamba ngingenamntwana. Indlalifa yendlu yami uEliyezeri waseDamaseko. uAbrama wathi futhi, bheka, awunginikanga nzalo. Bheka, inceku yendlu yami iyakuba indlalifa yami. Bheka, izwi likaJehova leza kuye lathi, lona akayikudla ifa lakho. Haleluya. Kepha
oya kuphuma ezibilini zakho oyakudla ifa lakho. Wamphumisela ngaphandle. uNkulunkulu uphumisela ukhokho wethu Abraham ngaphandle, akanangane bazalwane. Wamphumisela ngaphandle wathi, bheka ngasezulwini ubali izinkanyezi uma ungazibala. Wathi kuye, kuyakuba njalo inzalo yakho. Wakholwa nguJehova. Funa siyibambe lapho bazalwane. Wenza njani ukhokho wethu Abraham? Wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwaba ngukulunga. Ayibonge Inkosi. So ukukholwa kwaqala ngokhokho wethu uAbraham, uNkulunkulu wasekubala ngokuthi ukulunga. Uma siya futhi kumaHebheru chapter 4 verse 3. Asiye bazalwane, ngizozama ukushesha. maHebheru chapter 4 verse 3. Silandela le eyokukholwa ukuthi yiyo esingenisa esabatheni likaNkulunkulu. Eyokukholwa yaqala ngokhokho wethu uAbraham. Okay ke, sithe uchapter 4 verse 3 uthi, okay, ngicela ukuyiqala kuverse 2 bazalwane. Ithi, ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo, kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona, lokhu lingahlangananga nabazwayo ngokukholwa. Bezwa kodwa bakholwanga. Kukhulunywa ngesizwe sika-Israyeli lesi singangenanga ekuphumeleni kwesabatha likaNkulunkulu ngenxa yokungakholwa. Usethi-ke uverse 3, ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo. Bazalwane, lisho njalo. Noma ngingaliqedela-ke njengokusho kwakhe ukuthi, kanjalo ngafunge ekuthukutheleni kwami ngathi abayokungena ekuphumuleni kwami, nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekelweni kwezwe. Into ebengifuna siyibambe lapha bazalwane kuverse 3 ukuthi, ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo. Ayibonge Inkosi. So ke ukukholwa ukukholwa kwaqala ngokhokho wethu Abraham, kwabalelwa ngokuthi ukulunga. Ayibongwe Inkosi. So ke Inkosi yethu icebo layo ngekhaya labafundi ukuthi libe isizwe sabapristi bombuso kaNkulunkulu esiphila ngokukholwa, esidele konke, esingenile ekuphumuleni kwesabatha. Ayibonge Inkosi. Yebo. Inkosi ivezeke, Inkosi ibe isiveza ke bazalwane ikhaya labafundi ngokuthi liyibhetele layo. Amen. Inkosi iveze ukuthi ikhaya labafundi liyibhetele layo. Uma nginganikeza nje a short background ukuthi Inkosi yangivezela kanjani ukuthi ikhaya labafundi libhetele layo, ngoJuni, yes, ngoJuni wa last year, sekusi 26 manje, ngoJuni ka last year Inkosi yangivezela. Okay, yaqala ngoJuni, yes, yaqala ngoJuni yangivezela umuzi okhanyayo. Sasisemkhulekweni nje, sikhuleka intambama, then while we are praying ngabona ivision. Uma ngibona le vision ngibona umuzi omkhulu omile emoyeni phezulu esibhakabhakeni. Umkhulu lo muzi uyikhasale, u4 corner, unamakhona awu4 nezinto ezimile eziphumile ezibheke phezulu. Mkhulu lo muzi, mkhulu ngathi idolobha. Uyakhazimula nje ubugolide like uyakhazimula lo muzi. So uNkulunkulu lithi izwi kumina while I am praying ngibona le vision, lithi izwi kumina, leli iJerusalema lami, umuzi okhanyayo osentabeni ongesitheke. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi umuzi okhanyayo ome entabeni ongesitheke, okhanyisela izizwe zonke. There is when kwaqala khona ke ukuthi uNkulunkulu ubiza ikhaya labafundi ngeJerusalem. Kuthe futhi ngoJuly, yes, ngoJuly ngaphinde futhi ngaba nombono. Lo mbono ngibona isitebhisi
ngizama ukunilandisela bazalwane ukuthi ikhaya labafundi liyini icebo laNkulunkulu ngekhaya labafundi ukuze sazi. Ayibonge inkosi. Kuthe-ke ngoJulayi inkosi yaphinde yangivezela umbono futhi. Uma ngibona lo mbono ngibona isitebhisi eside sisuka phansi siyogcina phezulu ezulwini. Uma ngibuka egcineni kwesitebhisi ngibona umuntu, ngabona nje izimbadada, ngabona ingubo emhlophe, angibonanga kusuka, ngabona nje ngezansi kwamadolo, ngabona lowo muntu. And then ngase ngizwa izwi lithini, izwi lithi leli yibhetele lam la kwehla kwenyuka khona izingilosi. Ayibonge inkosi. Ngithe ngisasusa amehlo phezulu bazalwane ngibuka phansi. Uma ngibuka phansi ngibona abazalwane basekhaya labafundi bayayiphithizelela nje, bayazisebenzela, besaphithiza kanjalo. They are surrounded by umlilo. Abashi kodwa bahamba phakathi kumlilo, bahamba kuwona umlilo kodwa bona abashi. Then-ke uNkulunkulu aphinda akhulume, haleluya, athi ningahambi eJerusalema, hlalani nize nigcwaliswe ngamandla umoya oyingcwele. So-ke bazalwane sekukwesibili, angithi okokuqala ngiqale inkosi yangikhombisa iJerusalema, umuzi okhanyayo, then manje seyingikhombisa ibhetele layo, and then siyaphinda futhi ithi yiJerusalema layo. So masihlale singahambi size sigcwalise ngamandla umoya oyingcwele. So-ke bazalwane ngithe uma inkosi ingikhumbuza lokho ukuthi angitshele lento uNkulunkulu ungikhumbuza manje ngoDisemba, ungikhumbuza lokhu, ungikhumbuza ngento eyenzeke ngoJune nangento eyenzeke ngoJulayi. Ufuna ngitshele abantu ukuthi liyini ikhaya labafundi, yini icebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi. Okay-ke bazalwane, so mase ngiyahamba-ke ngiyobheka ngiyobheka leli gama elithi Bhetele, ngoba bengingalazi kahle igama elithi Bhetele ukuthi ibhetele lalikade litheni, yini yona ibhetele, ngoba iJerusalema-ke bengilazi, bengizwile ngalo, ngoba ezwini belikhona, ngoba khona la uJesu Kristu ethi khona abafundi bakhe abahlala eJerusalema baze bagcwaliswe ngamandla kaMoya Oyingcwele. So lokho nganginakho, wathi ukuze bayofakaza ngevangeli, bawushumayela ivangeli ezizweni, beqala eJerusalema, eSamaria, bachithekele emhlabeni wonke, kodwa before kumele bahlale eJerusalema ukuze bagcwaliswe ngamandla kaMoya Oyingcwele. So ngangi-understanda lokho. Okwebhetele nganginga-understand, okwenzeka ukuthi ngiyobheka ukuthi yini yona ibhetele. Ayibonge inkosi. So-ke ngayithola-ke ibhetele kuGenesis 28, chapter 28, verse 10 kuya ku-17. Asifuleni-ke bazalwane kuze size ukuthi liyini ibhetele. uGenesis 28. Genesis 28 verse 10 lithi, isihloko sithi iphupho likaJakobe eseBhetele. Okay, Jakobe wayesemuka eBerisheba waya eHarana, wafika endaweni ethile wahlala khona ubusuku bonke. Ngokuba ilanga laselishonile, wathatha elinye lamatshe aleyo ndawo walibeka phansi kwekhanda lakhe, walala kuleyo ndawo. Waphupha, bheka nanko umkhwelo omiswe emhlabathini, isihloko sawo sifinyelela ezulwini, nezingelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla kuwo. Bheka, uJehova wayemi ngaphezu kwawo, wathi, nginguJehova uNkulunkulu ka-Abraham uyihlo noNkulunkulu ka-Isaka. Lelizwe olele kulo ngizakukunika wena, ngizakulinika wena nenzalo yakho. Inzalo yakho iyakuba ngangothuli lomhlabathi. Wena usabalale ngasentshonalanga, nasempumalanga, nasenyakatho, naseningizimu. Ngawe nangenzalo yakho iyakubusiswa imindeni yonke yomhlaba. Ayibonge inkosi. Sengikhohlwe ukuthi bengifunda kubanike.
Okay, imndeni yonke yomhlaba. 15, bheka nginawe ngiya kukulondoloza nakuphi lapho uya khona. Ngikubuyisele kulelizwe ngokuba angiyikukushiya ngingakakwenzi lokho engikushilo kuwe. Wayesephaphama uJakobe ebuthongweni bakhe. Wathi imbala, sekusho uJakobe bazalwane. Wayesephaphama uJakobe ebuthongweni bakhe. Wathi imbala uJehova ukule ndawo, mina-ke bengingakwazi. Washawa luvalo, wathi yeka ukwesabeka kwale ndawo, akusikho okunye, yindlu kaNkulunkulu, kuphela yisango lezulu. Ayibonge Nkosi. So-ke bazalwane, ikhaya labafundi likhethwe nguNkulunkulu ukuba enze khona isango lezulu. Isango lezulu iportal, iconnection phakathi komhlaba namazulu, iconnection phakathi komhlaba namazulu. So le ndawo iyisango lezulu, ikhethwe nguNkulunkulu, ingakho uNkulunkulu eyibiza ngebhetele lakhe. And iphinde izosiconnecta futhi nokhokho wethu Abraham, ngoba uJakobe uwumzukulu kakhokho Abraham. U-Abraham wayekade enze i-altari la long time ago, uNkulunkulu emkhipha ezweni lakubo. Okay, uNkulunkulu u-Abraham nakhona ephuma emkhipha kubo. uNkulunkulu wathi kukhokho Abraham akaphume ezweni lakubo. Ukudela konke, ukukholwa nokudela konke kuqale ngokhokho Abraham bazalwane. Wathi kuyena ukukholwa, wakholwa ngesikhathi uNkulunkulu ethi kuyena uzoba nezingane ezingangezinkanyezi zezulu, kodwa ebenganayo neyodwa. Wakholwa lokhu, uNkulunkulu wathi ngokulunga. Okwesibili la akwaqala khona, uNkulunkulu wambiza uAbraham wathi akaphume ezweni lakubo, aphume ezihlotsheni, aphume nasemzini kababa wakhe. Kwakudela konke lokho bazalwane, kwakudela kade kwaqala ukudela konke. Kwaqalwa ngukhokho wethu Abraham, noma ngingasasikhumbuli lesi scripture esishoyo, kodwa ngicabanga ukuthi uGenesis 12 verse 1. Okay, bengingathanda ukubuyela emuva, kodwa uma sibheka kuGenesis 12 verse 1 bazalwane, yila esizothola khona uNkulunkulu etshela ukhokho wethu Abraham ukuthi akaphume ezweni lakubo, akaphume ezihlotsheni, akaphume emzini kayise, ahambe aye ezweni la uNkulunkulu azombeka kulona, ezweni angalaziyo. Kodwa ukhokho wethu wenza njani? Wamkhola uNkulunkulu, waphuma ngempela, wamkhola, eya ezweni engalaziyo. Yilokhu kudela konke kwaqala ngaleso sikhathi. Kwaqala ngokhokho wethu ukukholwa, kwaqala ngokhokho wethu ukudela konke. Icebo likaNkulunkulu yilelo-ke ukuthi thina sibe yisizwe sabapristi bombuso kaNkulunkulu, esihamba ngokukholwa izwi likaNkulunkulu, esenza izwi likaNkulunkulu, esidele konke, esingenele esabatheni, ekuphumuleni kwesabatha likaNkulunkulu. Ayibongwe Inkosi. Ya, besisala sichaza iBhethel ukuthi liyini iBhethel. So-ke iBhethel bazalwane liyisango lezulu. Makwazeke kini ukuthi la Inkosi isiqoqe emagumbini amane omhlaba yasiletha kule ndawo, isiletha esangweni lezulu. Ayibonge Inkosi. Eke bazalwane, yebo, ibe Inkosi isiqamba le ndawo ngokuthi yiJerusalema. Ibiza le ndawo, ibiza ikhaya labafundi ngeJerusalema, ngumuzi osentabeni, yebo, ongesitheka. Ngicela siyobheka lapha kuMatthew 5 verse 4 ukuconfirm ukuthi ikhona ngempela indaba yeJerusalema ezwini. Matthew 5 verse 14. Yes, verse 14. Yes. So bazalwane, Inkosi ke yasambulela ukuthi iJerusalema, ikhaya labafundi liJerusalema, ngokuthi sinikeze umyalo wokuthi singahamba eJerusalema, sihlale ukuze sigcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Ayibonge Inkosi. Ila sathola khona ukuthi Inkosi le ndawo futhi ibiza ngeJerusalema layo, ibiza ngeBhethele layo. Ayibonge Inkosi. So siyavula ke kuMatthew 15:5 14.
Kufunde kanjena-ke bazalwane, Matthew 5:14 uthi ngokuba ngavula u-6 manje. Matthew 5:14 nina ningukukhanya kwezwe. Haleluya. Nina ningukukhanya kwezwe, umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Haleluya. So bazalwane, thina ngamunye nje silandela uNkulunkulu wathi usilandela ukuthi sizoba ngumuzi osentabeni. Haleluya. Umuzi okhanyayo ongesitheke ozokhanyisela izizwe zonke zomhlaba. Ngisachaza icebo likaNkulunkulu njalo bazalwane ngekhaya labafundi ukuthi liyini ikhaya labafundi, nokuthi asivelanga sazizela nje ekhaya labafundi sakhetha ukuye kumsebenzi, kodwa silandwe nguNkulunkulu ukuzogcwalisa nokufeza icebo lakhe awaliqale ngokhokho wethu u-Abraham. Njengoba sithola la ukuthi uJakobe uyibona le ndawo nje ungumzukulu uJakobe. uNkulunkulu wayeqhubeka ethi ufezekisa icebo lakhe, kodwa ngenxa yokuthi isizwe sika-Israyeli esasizalwa nguye ukhokho wethu uJakobe asikholwanga, asilalelanga izwi likaNkulunkulu, bagcina bengangenanga ekuphumuleni kwesabatha. Ngakho-ke njengamanje iNkosi uJesu ifikile emhlabeni ukuzofezekisa lelo cebo nokuzogcwalisela lelo cebo likaNkulunkulu. INkosi uJesu ifikile yazofela izono zethu, yazosithenga ngegazi layo. Sifundile lapha ku-Revelation 10, Revelation 10 la kade sifunda khona. Yes, uSambulo 5:10. Sifundile kuSambulo 5:10 ukuthi uJesu Kristu weze emhlabeni wazoba ngumhlatshelo ukuze asithenge thina bantu bonke esivumayo, esikholwayo ukuthi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu, ebese siyakholwa sivume ngomlomo, ebese siyasindiswa bazalwane. So sonke ke esimamukelile uJesu, sakholwa enhlizweni yethu, sase siyavuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu, uJesu Kristu uyinkosi, sase ke siyasindiswa. Kwabo ukubuyiselwa kwethu kuNkulunkulu, ngoba okhokho bethu Israyeli bamhlubuka uNkulunkulu, abakholwanga, bangalalela izwi laNkulunkulu, beze kungaphezulu kwalokho bamshiya uNkulunkulu ophilayo, bakhonza uNkulunkulu bezizwe. Ngakho uJesu Kristu ubuyile bazalwane, ufikile eyinkosi yesabatha, wafika wazosithenga ngegazi lakhe, ukuthi okholwa nguye. Usho kanganjalo uJohane 3:16 uthi uNkulunkulu unikele ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ukuba okholwa yiyo angabhubha abe nokuphila okuphakade. So ngokukholwa kwethu ke bazalwane, haleluya, laphaya ke yes, nakuSambulo 5:10 uJesu Kristu ufikile uzogcwalisa icebo likaNkulunkulu lokusibuyisela kuNkulunkulu, and then mase siyabuyela sibe isizwe sabapriest bakaNkulunkulu esingcwele. Haleluya. Uthi ke uNkulunkulu uJesu Kristu ufikile uzogcwalisa icebo likaNkulunkulu lokuhamba ngokukholwa nokungena ekuphumuleni kwesabatha likaNkulunkulu ukudela konke. Lapha kuRomans 9:10 uthi ngokuba thina sakholwa. Asivuleni bazalwane, asivuleni. KumaRoma 10:9 uthi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile, uyakusindiswa. Yileyo ndlela ke thina esisindiswe ngayo,
safeza uNkulunkulu uze ukuzonikela indodana yakhe. Uma thina sikholwa savuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu, uyinkosi, sakholwa enhlizweni yethu, savuma ngomlomo, lokho kunkusindiswa. Sivume ngoba sikholwa bazalwane, sikholiwe. Lokhu okhokho bethu abangakwenzanga ukukholwa, thina sikholiwe, siyavuma ngomlomo. Uthi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo, yebo, kube ngukulunga. Sibalelwa ngokuthi ukulunga ngenxa yokukholwa. Ukhokho wethu Abraham naye wabalelwa ukulunga ngenxa yokuthi unjani? Ukholiwe. Ngakho-ke sikholiwe thina, siyavuma. Nakho-ke ngokuba umuntu okholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, ngomlomo uyavuma kube ngukusindiswa. Haleluya. Sikholiwe-ke bazalwane, siyabantwana bakaNkulunkulu ababizwa ngamaKristu. Sikholiwe ukuthi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu, sakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, savuma ngomlomo, siyasindiswa bazalwane. Sibe sesisindiswa-ke sabalelwa ukulunga. Ukukholwa kwethu kwathiwa ngukulunga, abangangenanga kukho okhokho bethu ngenxa yokungakholwa. Ngenxa yokungakholwa abangenanga okhokho bethu esabatheni likaNkulunkulu, abangenanga ekuphumuleni ngenxa yokungakholwa izwi likaNkulunkulu, nangenxa yokungamlaleli uNkulunkulu. So thina sikholiwe, siyavuma ngomulomo, sangena-ke esabatheni likaNkulunkulu. Okusho ukuthi-ke asikholwanga nje ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu nokuthi uJesu Kristu uyinkosi kuphela. Sikholwe yizwi likaNkulunkulu, ngalo lonke izwi likaNkulunkulu alishoyo, thina sihamba ngalo, sihamba ngokukholwa. Ingakho uNkulunkulu ethi ufuna thina siyisizwe, sikhethwe ezizweni zonke. Wasikhethela ukuthi sizoba isizwe esihamba ngokukholwa, esikholwa yizwi likaNkulunkulu, nesenza izwi likaNkulunkulu. Sikhumbule bazalwane ukuthi izwi likaNkulunkulu linguJesu Kristu. Siyathola lapha kuJohane lithi uJesu Kristu wayekhona ulizwi. Nakhumbula, wayekhona ulizwi, wayekuNkulunkulu, wayenoNkulunkulu, wayenguNkulunkulu bazalwane. If I'm not mistaken, kodwa lisho kanjalo. uJesu Kristu, he became flesh, wazoba inyama emhlabeni. So nguye uJesu Kristu ongulizwi. Wonke-ke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu lithi izwi, asikholwe yiwo. So izwi likaNkulunkulu elinguJesu Kristu, uma sikholwa yizwi likaNkulunkulu, singenile esabatheni, silenza, sihamba ngalo, singena ngokukholwa yizwi likaNkulunkulu. Uma uJesu Kristu ethi ngemvimbo yakhe usiphilisile, sikholwe lokho, sishiye ekliniki. Uma ethi singakhathazeki ukuthi sodlani sizoqokani, sikholwe lokho, siye kofukuzela uSathane. Ngiyezwa bazalwane, yilokhu kungena ekuphumuleni esibiza ngokuthi ukudela konke. So-ke ngisala ukuthi liyini icebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi. Ayibonge Inkosi. Icebo likaNkulunkulu ngekhaya labafundi ukuthi kuphile isizwe sombuso kaNkulunkulu, umbuso wabapriest, isizwe esingcwele, isizwe esihamba ngokukholwa yizwi likaNkulunkulu elinguJesu Kristu. Likhumbule ukuthi izwi likaNkulunkulu linguJesu Kristu, izwi likaNkulunkulu elinguJesu Kristu, bese singena ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Haleluya. So-ke bazalwane, Inkosi ithe mayifika nalo yaqhubeka naleli cebo lokukholwa. Haleluya. Yaqhubeka futhi necebo lokuthi kuyadelwa konke okwezwe, ngoba sithe masifika safikela esonweni. Uma sifika nje emhlabeni sithi sifika kubethiwa ikliniki, isibhedlela, isikole, konke lokho akona kombuso kaNkulunkulu. Sithi sikhula sibe sikhula nakho. Ingakho uJesu Kristu uthi-ke uma esefikile ezoqhube, angithi uJesu Kristu lithizwi akazwanga ukuzobhidlaza, kodwa uzogcwalisa. Ufike nawe uyagcwalisa ecebeni likaNkulunkulu elalikade liqalwe ngokhokho wethu Abraham. Uthi othanda ukungilandela
othanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele. Sikuthola lokho uLuka 9:23 kuya ku-24. Inkosi yethu iqhubeka necebo likaNkulunkulu, yaqala ngokhokho wethu Abraham, elalahlwa wokhokho u-Israyeli ngenxa yokungakholwa. Ayibonge Inkosi. Ngithe ubani uLuke 9. uLuke 9:23-24. Yes. Wayesethi kubo, Inkosi uJesu le ekhulumayo, wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Ayibonge Inkosi. So bazalwane, Inkosi ithi umuntu akazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla. Nikhumbule ukuthi umuntu akakwazi ukuthabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla evuka emsebenzini, evuka eya eclinic, eya esikoleni, akathabathi isiphambano sakhe imihla ngemihla alandela uJesu lapho. Ulandela omunye uNkulunkulu. Noma kuthiwa uyibiza ngegama lika Jesu kodwa ulandela omunye uNkulunkulu. Ayibonge Inkosi. Uthi imihla ngemihla. Uthi verse 24, ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakusindiswa. Ayibonge. Bengifisa ukuveza leyo ukuthi uJesu Kristu uyaqhubeka nokukhuluma ngokudela konke. Haleluya. Uthi dela konke zidele wena, dela ukuphila obukwazi, dela ukuphila obuphila ngakho, uthabathe isiphambano sakho ulandele uJesu Kristu imihla ngemihla. Nothi ukuthi ngesonto kuphela, nokuthi ngomgqibelo kuphela, kodwa imihla ngemihla. uJesu uNkulunkulu ke uzofezekisa lelo cebo lakhe lokuthi la ekhaya labafundi kube ikhaya, indawo, iBhetheli likaNkulunkulu, iJerusalema likaNkulunkulu, la kuhleli khona abapristi bakaNkulunkulu. Isho njalo Inkosi, ithi singumbuso wabapristi bakaNkulunkulu. Sihleli abapristi ke bazalwane babenza umsebenzi kaNkulunkulu imihla yonke. Akazi kuthiwa umpristi othize uyosebenza usaye endaweni ethize, yeclinic, yesikoleni, benza umsebenzi kaNkulunkulu. So siwumbuso wabapristi bakaNkulunkulu abahamba ngokukholwa izwi likaNkulunkulu, nabangenile kuphumuleni kaNkulunkulu. Haleluya. Isabatha likaNkulunkulu. Siphinde siye lapha kuMatthew 10:34 kuya 39. Ngizama ukunichazela bazalwane ukuthi akuvele kinina ukuthi ukudela konke akuveli manje, kwaqala ngokhokho wethu uAbraham, and kwakukade kuvele kusecebeni likaNkulunkulu ukudela konke, ukukholwa. Kodwa ngenxa yokungakholwa kwesizwe saka-Israyeli, ukhokho wethu uAbraham ebeyena ekholiwe, ngenxa yokungakholwa kwesizwe sakhe kwangathi liyaphela lelo cebo, kanti aliphelile. uNkulunkulu usezolivuselela ngendodana yakhe uJesu Kristu, and ukudela konke uyaqhubeka. uKristu Jesu uzokugcwaliswa, usithengile ngegazi lakhe, wasibuyisela embusweni kaNkulunkulu. Manje usiyasitshela ukuthi ke uma sifuna ukuza emva kwakhe asizidele thina, sithabathe isiphambano sethu imihla ngemihla. Uphinde uyokhuluma ngokudela konke kuMatthew 10. Asibheke Matthew 10:34 kuya 39. Uthi ningasho ukuthi ngize, kukhuluma Inkosi yethu uJesu Kristu bazalwane, kukhuluma Inkosi kule ndawo. Ithi ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula, kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi, nonina, nomalokazana, noninazala, nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Mkristu, uma kungakenzeki kuwena lokho esikusho la, uzinuka amakhwapha ukuthi ngabe ungumKristu wangempela na, ngabe wenza izwi likaNkulunkulu na, ngabe uwenza intando kaKristu Jesu na, ngabe ungumlandeli kaJesu Kristu na. Ngoba kukhuluma Inkosi lana, ithi ningasho ukuthi ngize ukuletha
ukuthula emhlabeni, angizange ukuletha ukuthula, kepha ngiletha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodana nonini nendodakazi. Okay, umuntu noyise nendodakazi nonina nomalokazana noninazala nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Othanda uyise nonina kunami kangifanele. Niyayizwa indaba bazalwane? Othanda uyise nonina kunoJesu Kristu akamufanele. Nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele. Nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Bazalwane, kunina kuzwakala ukuthi ukudela konke lokho, ukuthi uma wakho nobaba wakho endleleni yakho noKristu Jesu uyamshiya. Uma ingane yakho endleleni yakho noJesu Kristu uyayishiya. Uma kukhona noma isiphi isihlobo sakho esima endleleni yakho noJesu Kristu ushiya phansi. Ukona kudela konke-ke lokho bazalwane. Ukhetha uJesu Kristu. Uthando lukaJesu Kristu kumele lihambe phambili kukho konke. Uthi uma ungakwenzi lokho awumfanele uJesu Kristu. Uthi-ke, okay, nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Bese ngicela uzibuzeke emKristu ukuthi njengoba ubhizi uvuka ekuseni emsebenzini, uya esikoleni, ubhizi, uya nje esontweni only Sunday, usithabathile isiphambano sakhe wamlandela uJesu. Usithabathile isiphambano sakho imihla ngemihla uyamlandela na uJesu? Ngokubuka kwakho nje impilo yakho umfanele uJesu. Usho njalo phela uthi kangifanele. Uthi ku-38 nongathabathi isiphambano sakhe angilandele akangifanele. Zinuka amakhapha mKristu omuhle. Haleluya. U-39 uthi ofumana ukuphila kwakhe uyakukuhle, ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. Usho ukuthi-ke ulahlekelwa ukuphila kwakho okhule ukwazi ukuthi wena ukhule ukuthi kufanele uye esikoleni, uye university, uthenge imoto yakho entsha, umzi wakho, yonke leyo nto uyakushiya ulandele uJesu Kristu. Yena yedwa nguye ozokutshela ukuthi uyaphi, nguye ozokutshela ukuthi icebo lakhe lithini la uyakhona. Yingakho-ke bazalwane, sidele konke, sashiya imindeni yethu, sashiya abantwana bethu, sashiya imizi yethu, sashiya konke, sathabatha isiphambano sethu imihla ngemihla salandela uJesu Kristu ngoba ubalekile, uthando lwakhe luza kuqala kithina. Ayibonge Inkosi. Uthi-ke, okay, uthi ukulahlekelwa yikho, olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. Ngisho ngakuthiwa kufika-ke ukufa. Uma sifa physically sibulawela uKristu Jesu, uthi uJesu siyakuphinde sikufumane. Kuzobe kungaqali ngathi-ke bazalwane lokho, naye Inkosi uJesu yafa, yaphinde yavuka, yafela iqiniso likaNkulunkulu, yafela umbuso kaNkulunkulu, yafela izono zethu. Bayibulalela ukuthi iyenza intando kaNkulunkulu yokuzofezekisa icebo likaNkulunkulu lokuzosindisa thina. Yafa nayo, nathi sizobe sifana nayo. Lithi lizwi futhi bazalwane, thina siyizindlalifa zezulu. Ngikhuluma nawo wonke amaKristu emagumbini amane omhlaba, ngikhuluma noIsrael okude noseduzane ukuthi aqonde ukuthi ithi Inkosi ezwini ofuna ukuza emva kwayo uthabatha isiphambano sayo ayilandele imihla ngemihla. Ayibonge Inkosi. So-ke yilokho ukufeza icebo likaNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu lisho njalo ngekhaya labafundi. Ngicacisa la ukuthi ayigcinanga kukhokho Abraham kuphela indaba yokudela, noJesu Kristu uthe mayifika wayigcwalisa bazalwane. uJesu Kristu uzele ukuzogcwalisa icebo likaNkulunkulu nokuzoliphelelisa. Ayibonge Inkosi. So-ke sisecebeni likaNkulunkulu njengoba sihleli la ekhaya labafundi, asivelanga sazi sukela la, sihleli sizizwe ehlukene, khona iSwazini, khona iLesotho, kukhona iGoli, kukhona iKZN, kukhona iNqwaba, kukhona uMaritzburg bazalwane, kukhona iEastern Cape, khona iCape Town, kukhona izizwe zonke bazalwane.
silandwe uNkulunkulu esilandela icebo lakhe lokuhamba ngokukholwa izwi likaNkulunkulu silenze senze njengokusho kwezwi likaNkulunkulu ukuze singene ekuphumuleni kwesabatha. Ayibonge inkosi ke bazalwane. Okay ke ngicela ke ukuzonichazela futhi ngecebo likaNkulunkulu ngomholi wethu. Inkosi ngithume lokho yathi ifuna kwazeke emhlabeni wonke ukuthi ikhaya labafundi indawo ekhethwe nguNkulunkulu ukuthi izofeza icebo layo. Haleluya. Icebo layo lokuthi siphile singawumbuso wabapristi. Siphile siyisizwe sikaNkulunkulu esingcwele, isizwe esiyigugu kuye, isizwe esikhethiwe, siyisizwe sikaNkulunkulu esikhethwe nguNkulunkulu azikhethele sona, isizwe esingcwele phambi kaNkulunkulu, isizwe esiyigugu kaNkulunkulu, isizwe sabapristi bombuso kaNkulunkulu, ikhaya labafundi. Ikhaya labafundi lingumbuso kaNkulunkulu, umbuso wabapristi, isizwe singcwele esihamba ngokukholwa, izwi likaNkulunkulu esidele konke ukungena esingenile esabatheni likaNkulunkulu, ukuphumula kwesabatha likaNkulunkulu. Icebo ke likaNkulunkulu ngale ndawo, icebo likaNkulunkulu ngomholi wakule ndawo. Okay, icebo likaNkulunkulu ngomholi wethu ungokhethiweyo bazalwane. uNkulunkulu wangitshela lokho nje, wangicacisela ukuthi umholi wethu ungokhethiweyo wakhe, umhlukanisele ukuhola isizwe sika-Israyeli eseBhetheli eseJerusalema. Wathi ungothokozisa uNkulunkulu. Umholi wethu, ngikhuluma ngomholi wethu bazalwane, ungothokozisa uNkulunkulu, ungothokozisa inhliziyo kaNkulunkulu. Wakubeka kwacaca ukuthi uyi-destiny helper kubo bonke ababizelwe ecebeni likaNkulunkulu lokuhamba ngokukholwa nelokungena esabatheni likaNkulunkulu. Uthi-ke bonke abasecebeni lombuso, Yesu uyi-destiny helper yabo bonke abasecebeni lombuso kaNkulunkulu. So-ke bazalwane, ngifisa siyofunda u2 Chronicles 6:5-10. Ileso scripture uNkulunkulu anginika sona uma engicacisela ngokuthi lithini icebo lakhe ngomholi wethu. Yithe 2 Chronicles 6:5. Ngavele ngavula khona 2 Chronicles 6:5-10. Okay. Bazalwane, izikronika chapter 6 kuqala kuverse 5. Uthi kusukela osukini engakhipha ngalo abantu bami uIsrayeli ezweni laseGibhithe, angikhethanga muzi. Ngiyezwa bazalwane, akikhethanga muzi ezizweni zonke zakwa-Israyeli ukwakha indlu ukuba igama lami libe khona lapho, futhi futhi angikhethanga muntu ukuba abe ngumbusi wabantu bami. Uthi akakhethanga muntu futhi akakhethanga muzi. Ngiyezwa bazalwane, kodwa ngikhethile iJerusalema. Ngikhethile iJerusalema ukuba igama lami libe khona lapho. Ngakhetha noDavide ukube abe phezu kwabantu bami. Ukhethe uDavide. Inkosi itheke umholi wethu inguDavide walezi zinsuku. Ayibongwe inkosi. Uthi kwakusenhlizweni kaDavide ubaba uSolomon okhuluma ukwakhela igama likaJehova uNkulunkulu indlu. Uthi kwakusenhlizweni kababa wakhe uDavide. Okay ke bazalwane. Okay, kepha uJehova wathi kuDavide ubaba, njengokuba kwakusenhlizweni yakho ukwakhela igama lami indlu, wenza kahle ngokuba kwakusenhlizweni yakho lokho. Kepha wena uyikwakha indlu, kodwa indodana yakho eyakuphuma okhalweni lakho yiyona eyokwakhela igama lami indlu. uJehova uliqinisile izwi
alikhulumayo ngokuba mina ngivelile esikhundleni sikaDavide ubaba, ngihlezi esihlalweni sobukhosi sakwa-Israyeli njengokusho kukaJehova, ngakhele igama likaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli indlu. Ngifisa ningizwe ngomoya-ke bazalwane. Inkosi yanginikeza lesi scripture. Uma inginikeza lesi scripture, okay, iyangichazela ukuthi ayikhulumi ngoDavide, ikhuluma ngobaba uSibiya, umholi wethu. Yaphinda yayochaza lapho ukuthi umuntu okwakubekeke kuyena ukwakhela inkulunkulu indlu kwakunguDavide, kodwa yagcina yakhe ubani? uSolomon. uSolomon angithi okhuluma la okugcine seyakhile indlu. Eke bazalwane, akudlulanga insuku ingaki ngitshelwe lokho kwaconfirm. U-Aunty Jabu, udadewabo kaMholi, umholi wethu wayengekho esemlazi, wafakaza ngaleyo nto. Ngangingakayisho mshishi ukuthi uNkulunkulu ke wayisho leyo nto. Wafakaza wathi ubaba wakhe wayekade eshilo ukuthi le ndawo izoba yisonto. Yezwa bazalwane, wayekade eshilo ukuthi le ndawo izoba yisonto, kodwa yena akayakhanga yaba yisonto. Yezwani bazalwane, amandla kaNkulunkulu. Akayakhanga kodwa izwi laphuma ukuthi le ndawo izoba yisonto. Ubaba uSibiya, uma nilalela ubufakazi bakho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kuze kube khona le ndawo ebizwa ngekhaya labafundi, wenza kanjani? Wahamba esuka kwamaphumulo efuna ukuyophila impilo yakhe, kodwa uNkulunkulu akamvumelanga, wabuyela back, wagcina ezokwakha ikhaya labafundi. So icebo likaNkulunkulu labe selifezeka ngobaba uSibiya. Ubaba uSibiya wase wakha ikhaya labafundi. Kwakade kubekeke kubaba wakhe, kodwa ubaba wakhe akalakhanga. Lase lakhiwa ngubani? Ngubaba uSibiya. Lithi uthi uNkulunkulu uDavide uyena osenhlizweni yakhe bazalwane. Ubaba uSibiya usenhlizweni kababa uNkulunkulu. So uthe ube nenhliziyo evumayo, walimela iqiniso lokukhuluma ngokudela konke abantu abangakufuni, walimela iqiniso. So lokho kwabalwa ngokulunga kuye, njengoba kwenzeka lakho kowethu Abraham, waba ngothokozisa uNkulunkulu njengoDavide. So ungothokozisa uNkulunkulu, uNkulunkulu umkhethile ukuthi ahole uIsrayeli, isizwe sakhe. Niyezwa bazalwane, uNkulunkulu ukhethe umholi wethu ubaba uSibiya ukuthi ahole isizwe sakhe uIsrayeli. Uyi-destiny helper yabo bonke abakhethwe nguNkulunkulu, ebakhethela ecebeni lakhe elokuthi sibe isizwe esihamba ngobungcwele, isizwe esikhethekileyo, isizwe esiyigugu kubaba uNkulunkulu, isizwe azikhethele sona, isizwe siwumbuso wabapristi bakaNkulunkulu emhlabeni. Akobe nizwe kahle kuthiwe Revelation 5:10, emhlabeni sizoba ababusi, umbuso wabapristi emhlabeni bazalwane. Lisho njalo ke icebo likaNkulunkulu ngobaba uSibiya, uthi unguDavide walesi sikhathi. Ayibonge inkosi ke bazalwane. Inkosi yabe singinikeza komunye umyalezo ngomhla ka-7 December 25. Uthi lo myalezo, inkosi ithi makwazeke kulowo osekhaya, kuwo wonke umuntu osekhaya labafundi, makwazeke kuye ukuthi inkosi imthandile ngothando oluphakade, ngalokho imdonsile ngomusa. Sonke njengoba sila isithandwe inkosi ngothando oluphakade, yasidonsa yona sazi sazofika ekhaya labafundi. So isidonsile ngomusa ukuzosakha. Niyezwa bazalwane, ukuzosakha sakheke, ukuzosivunulisa ngezigubhu zakhe. Uthi usibizele ukuthi yes siphumele ekusineni sizothokoza. Uthi siphumele ekusineni kwabathokozayo. Inkosi ifuna sazi sonke isikule esisekhaya labafundi, esisecebeni likaNkulunkulu. Izothi asazi makwazeke kithi
ukuthi we are destined to be here. Makwazi ukuthi uNkulunkulu silandele icebo lakhe, and we are destined to be here, and icebo likaNkulunkulu yilo leli ngezimpilo zethu. Zazi ukuthi uma uzithola ususekhaya labafundi, yicebo likaNkulunkulu elikulethe lana, and usecebeni likaNkulunkulu, unepart okumele uyidlale ecebeni likaNkulunkulu, and yazi ukuthi uBaba uSibiya is your destiny helper. Icebo likaNkulunkulu ngawe mzalwane, yazi ukuthi liseJerusalema, liseBhetele likaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Wathi ke masazi bazalwane nabo. Ngisayiqedelanga. Yes, wathi masazi. Okay. Yathi inkosi iqhubeka ikhuluma nabazalwane asebethe bafinyelela ekhaya labafundi. Uthi akusilona iphutha. Yebo kubukeka kuwubuwula. Lithi izwi ukuhlakanipha kwezwe kuwubuwula kuNkulunkulu. Ubuwula bukaNkulunkulu abantu bakubona kubuwula kanti kukuhlakanipha abazalwane, noma ngasalibeki kahle kodwa lisho njalo. So sibukeka siyiziwula ezweni. Ayibonge inkosi. Kodwa phambi kaNkulunkulu singabakhethiweyo, singumbuso wabapristi, and singabathandiweyo, siyigugu kuNkulunkulu. So asazi ke bazalwane. Inkosi ke iqhubeka nomyalezo yayo ithi isiholele ecebeni likaNkulunkulu, iholele thina ecebeni layo. Haleluya. Uthi ngibazise abazalwane bonke ukuthi bakhwethwe nguNkulunkulu ngenxa yecebo lakhe. Inkosi bathandile ngothando oluphakade. Yes, ngakho ke isidonsile ngomusa wayo, yasenza safanela isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni. Kusho inkosi uNkulunkulu. uNkulunkulu usikhululile emandleni obumnyama, wasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Kuyo sihlengiwe. Akuringe emqondweni wakho lokho mzalwane, ukuthi sihlengiwe, sithethelelwe izono. Okwethu ukuhamba ngokukholwa. Isho njalo inkosi. Ithi uma usuze wafinyelela ekhaya labafundi, wavuma uNkulunkulu akhulume nawe, wakholwa, wamukela ukuthi uNkulunkulu okhuluma nawe, ukubizela ecebeni likaNkulunkulu. Uma usuze yafika, yazi mzalwane ukuthi ukhethwe nguNkulunkulu, ukuthandile ngothando oluphakade, wakudonsa ngomusa, wakuletha ekhaya labafundi, usecebeni likaNkulunkulu lokuhamba ngokukholwa. Uthi ke okwethu ukuhamba ngokukholwa, singabe sisona. Usho njalo. Uthi ngakho ke masiqine kuyo inkosi nasemandleni ayo amakhulu. Uthi uNkulunkulu masihlome zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuze sibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi. Uthi noma sekwenzeke konke, sisale simile siqinile kuye. Usho njalo uNkulunkulu. Ukhuluma nesizwe sika-Israyeli nabantu abasecebeni likaNkulunkulu lokukholwa nokudela konke ukungena esabatheni likaNkulunkulu. Haleluya. Ngifisa ukuxwayisa ke bazalwane ukuthi uJesu Kristu uthe uNkulunkulu siyizindlalifa zezulu kanye noKristu Jesu. Uthi kodwa siyokuhlanganyela izinhluphekweni kanye noKristu ukuze siphinde sihlanganyele embusweni kaNkulunkulu. Haleluya. Yingakho uNkulunkulu ethi masiqine kuye nasemandleni amakhulu. Haleluya. Ngobizwa lisithande bazalwane. Ayibonge inkosi. Alisazi vele ngeke lize lisithande. Njengoba lingayithandanga inkosi yethu Jesu, aliyazanga izwi inkosi yethu Jesu langayithanda. Nathi alisazi, ngakho ke ngeke lize lisithande bazalwane. So ke sijabulela ukuthi inkosi yethu iyasazi futhi iyasithanda. Ayibonge inkosi. So ke bazalwane, iphela kanjalo imessage enginikezwe ngubaba ukuthi angidlulisele isizwe sika-Israyeli, ngizochaza ukuthi liyini ikhaya labafundi. Ikhaya labafundi indawo ekhethwe nguNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi izoba yiBhetele, iyini, iyisango lezulu.
iBhetheli yisango lezulu, umuzi kaNkulunkulu. iBhetheli uthe uNkulunkulu yiJerusalema lakhe, umuzi okhanyela nothutho okhanyela izizwe zonke emagumbini amane omhlaba. iBhetheli likaNkulunkulu uthi uyikhethile le ndawo ukuze kufezekiswe icebo lakhe ngayo, icebo eliwukuthi sibe umbuso, thina singumbuso wabapristi bakaNkulunkulu. Haleluya. Siyisizwe esiyigugu, siyisizwe esikhethiwe, siyisizwe esingcwele, siyisizwe esahlukaniselwe uNkulunkulu yena yedwa, esiphila ngokukholwa. Yebo, siphila ngokukholwa bazalwane, siphila ngokukholwa izwi likaNkulunkulu okunguJesu Kristu. Izwi likaNkulunkulu linguJesu Kristu. Siphila ngokukholwa izwi likaNkulunkulu, siphila ngokukholwa and sihamba singenile ekuphumuleni kukaNkulunkulu, esabatheni likaNkulunkulu, okusho ukuthi sidele konke. Isizwe sikaNkulunkulu afuna sifezekise lelo cebo likaNkulunkulu. Ayibonge Inkosi. Noma bazalwane nginikile inamba, ngibanikile inamba. Amen. Ngicela ukunikeza inamba ke bazalwane, bengithe angisenayo inamba mina, angisatholakali. Inkosi njengoba ngishilo ukuthi uyadela ngama stages. uNkulunkulu uyangenisa ekuphumuleni stage by stage. Haleluya. Inkosi isingiphumuzile efonini, angisahlangani nefoni. Mina nje sengibuka umbuso kaNkulunkulu, ngisho isikhathi angisasibuki. uNkulunkulu ngitshela yena isikhathi, mase kuyisikhathi sokuthi ngivuke ngikhuleke, Inkosi umoya engcwele uyangitshela ukuthi angivuke, ngivuke ngikhule. Angisadiphendele entweni yasezweni. uNkulunkulu sengikhululile ngisho nasegrantini bazalwane. uNkulunkulu uyangikhulisa usuku nosuku. uNkulunkulu ufuna leso sizwe esizophuma ezweni. Usho njalo uthi phumani phakathi kwabo sizwe sami. Ufuna lokuthi siphume gelekeqe ezweni, siphile embusweni wakhe ngokupheleleyo. Ayibonge Nkosi. So ke inamba ke esitholakala lona kuyona esiyikhaya labafundi, inamba esitholakala yona siyikhaya labafundi engabuza ngayo kuyona imbuzo noma nidinga some clarity bazalwane, u-079 2430 108 079 2430 108. Ilapho siyotholana khona ke izithandwa zezulu. uJesu Kristu anibusise. Nikhumbule ukuthi uJesu Kristu iNkosi, uyabusa kusukela namhlanje, kusukela phakade kuze kube phakade, uyohlezi ebusa. Amen.